Mshana iphutha lakho malume uyigwala. Mshana iphutha lakho malume uyigwala. Mshana iphutha lakho. Uzweli ngala nami ngilambile yilezi iy'khathi akadla ngazo lesamzosha sixhafa la. Ayi yazi mngani wami. Ngena. Malume ngilambile. Awuzanga mshana. Ngilambile. Oh, umuntu esayifundela isitori kamnandi nje. Eh. Eh. Ayidlela ngo awu. Awusubeka isitsha ke manje la ngizosilanda yini? Simana kuqala ngiphawule la. Ningovuka incwadi ifunda ingane zotsotsi. Yini lokho khona lambe kakhulu yini? Ngathi awukho la mshana. Ngathi ngiyakuduwa mshana. Nawe udla ngathi udube. Ema uthi Wakuthikuthaka. Wena lokho kubiza lokho. Malume, wafunda incwadi yotsotsi yotsotsi manje. Ufuna ukuba utsotsi nawe? Hayi inkinga khona ngifuna ngidayisela amateki izolo yabo. Manje ngifuna ukubona ukuthi khona yini loyo wokudayisela amateki ukuthi ngeke bangitsotse yini. Yabo, ayikhululeka. Ngisafuna incwadi yangaphandle. Udinga ngibize. Ucabanga wena ikhona loo nto lapho. Phela bangidayisela amateki ngo-20 rand and la mateki la atholekile itholakale e-Italy mshana yabo. Umsangano wodwa lo nto. Hayi mshana, hayi ngathi usubiza umsangano, hayi qhubeka uhle. Hayi. Ibhola silama igqokanga namhlanje. Wena malume wazweli. Yebo mshana. Ubuza ukhona uzweli. Ah yebo ukhona. Cela sibizele. Mshana, bangani bakho bayakucela. Wena mshana ngikho. Uthi ngithi akekho. Awuzweli sibe sikubona mfethu. Hayi zwe isihlahla esingaka. Hawu mfethu. Yabona nabantu ababizile sebafuna ukudla nami manje manje. Hayi kahle umona mshana, idla idla nabanye bo. Balandele izipoint. Angeke manje. Nabafana ninamahloni nize nayilula nje izandla ukudla kwasemzini abantu ayanamahloni. Sengize malini senithathela ngisho naney'tulo. Phela senze njani? Abafana nini? Phela senze njani? Ndoda musukhulumela ukudla ngeke uzokhuluphale ndoda. Nokukhulumela ngoba wasekhaya. Ndoda. Mfethu wenzani mfethu awuyini? Ndoda uphila ekhaya. Hayi ngempela nginjani. Ngathi kuwena nje upangelani sidla sonke. Ukudla ngophila kwasekhaya. Thengo wena nje. Iqolo lami. Mala Ramaphosa. Sale kanjalo mfana. Laba mfethu ilambi laba ingeke. Abashana nje kahle. Nje kahle daba mshana wakho yinja malume. Ah, okay. Mana-ke mshana uza la. Kanye namba siswakho ithini ngane? Ithini? Ithini? Kodwa malume uVodacom ngizobuyela nawo kusasa. Vodacom. Sure mshana. Buka. Utshele ukuthi I love him. Alright malume. Yeah. Cela ungibole inkomo sizoshaya ivada. Ayishawa mfana wami la ekhaya liyaphuzwa yezwa mfana. Okay, wena lokho malume. Sure malume. Mshana, ushaya ngani nxa? Sini lo mfana. Semesameni insuku. Yebo mshana bana lo. Uzoyiqhatha napha. Hey. Hey. Hum. Hayibo. Ngidlula ngifuna u6. Eh sengizoba late ngimitha. Eh ngithi. Hey mshana letha amateka ami la. Shesha mshana. Malume usugezwe nini? Hlangane nawe lokho mshana letha amateki. Mina malume ngibisela abantu ngeenyawo nangamakwapa usunina namakwapa. Gqema, ngizokugqema. Ufuna uma wakho ukhala. Ke kanti amanzi ayancinza yini le e-Afrika? Kaloku malume basafuna ukugeza. Hayi. Phela ngipintsha-ke le teki. Mshana lethi ikepisi lami ilanga liyathosa. Khipha umkhovu etsheni. Nanti malume. Ngiyesala Adidas wami. Malume wakhona Adidas. U-Adidas. Hey, ngeke nabo la kubamba. Mi, umtshotshi wami. Tshotshi lo ngamlahla. Akhona intshotshi lo. Uzokushaya mshana. Uzokushaya. Uyigwala, mshana iphutha lakho malume uyigwala, mshana iphutha lakho malume gwala, mshana iphutha lakho malume uyigwala, mshana iphutha lakho malume uyigwala.